Uyazi ukuthi ezinye izinto awuyigxeki ngoba nakho ungayifuni ngempela, kodwa usuke uyigxekiswa ukuthi awunawo amandla okuba nazo. Ngizobeka isibonelo nje esilula. Uyabona umuntu ongenayo imali, ukuthanda kabi ukuyigxeka imali, ethi imali idala iy'nkinga, imali ayilethi injabulo, ebeke zonke izici lezi. Kodwa mhla esenayo imali, ngeke umuzwe ekhuluma wonke la mazwi akade ewakhuluma. Yini inhliziyo ebuhlungu yokuthi imali bengenayo. Kufana nakho uthole ukuthi uzozwa insizwa ikhuluma ithi ayizwakali nje kahle indoda efaka i-perfume. Indoda akufuneki nje ifake i-perfume, i-perfume yabantu besifazane. Kodwa mhla wanemali umuntu lona uyobona ukuthi i-perfume into enhle kanjani, futhi uyobona ukuthi i-perfume kumnandi kanjani ukuyifaka. So-ke ngizokuveza lokhu bafowethu ukuthi ezinye izinto hhayi ngoba nakho sisuke sizonda, kodwa sisuke senziswa ukuthi amandla asinawo ukuy'thenga lezo zinto lezo noma ukuy'thola.